Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu futhi siyamthanda. Sibonga ithuba kasipha lona ukube sikwazi ukuxoxa ngezwi lakhe, sihlephulelane isinkwa sokuphila. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Nginethemba-ke ukuthi nigcine nitholile inkonzo le yangesonto, service number 8, le engavuleki kwabanye. Ngigcine ngenze lento engithe ngizoyenza, ngathandaza uNkulunkulu wangipha ithuba ngoba ngixakeke ngendlela emangalisayo. Wangipha ithuba ngakwazi-ke ukuthi ngizame ukuvimba yonke imisindo ekhona, ngidlala ividiyo ukuze kwakheke i-VN ezongena ku-WhatsApp. Ngiyafisa uNkulunkulu anisize, nilalele, nisizakale, ngoba phela icebo likaNkulunkulu alihlukani nobungcwele. Uma wenza icebo likaNkulunkulu ungengcwele uzogcina esihogweni. Iyona theme yethu impela le besibhizi ngayo enkonzweni zikaJulayi. Nokho-ke asidluleke lapho. Sibuye siqhubeke nentshumayelo yasentabeni. Ebisithinta-ke nokho ukuceza, kubukeka ngathi kuyacezwa kancane, kanti uNkulunkulu ufuna umuntu ozoma esikhaleni alamule. Hayibo, ozoma esikhaleni alamule. Angazi uma uyakuzwani lokho. Baxabana kanjani abantu khona? Kuxatshanwa kanjani ekhaya kuliwe nje impela, kodwa ukhona wena ngumntwana kaNkulunkulu awulamuli? Mhlawumbe uyingxenye yale ngxabano, wena noXovile wakhuluma ngapha wakhuluma ngapha, yasuka impi. Uzongena kanjani ezulwini? Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Funda ukulamula, qeda impi, qeda ukungalungi phakathi kwekhaya ukhona. Qeda ukungalungi emsebenzini, staff room ukhona. Qeda ukungalungi noma imuphi-ke nje umsebenzi as a teammate nabanye. Qeda ukungalungi. Mhlawumbe uyi-team leader nje, uyahola ngempela uyi-supervise, kodwa nje uyabayekela abantu abazwani kule team yakho. Mhlawumbe wena nembangela yokungazwani. Kuyeke, ngoba ngeke ungene ezulwini. Nanti ibandla, mhlawumbe usebandleni, kuyaxatshanwa ebandleni, kusola umfundisi senihlukene phakathi, kodwa isizathu esikhulu uwe uyaxova, uzishaya emuva uzishaye phambili, kodwa ungumntwana kaNkulunkulu futhi usekhaya lezwi. Ihlazo leli, yazi ukuthi uyasihlaza ekhaya lezwi, thina siyalwa siyaxabana. Akube nokuthula ebandleni okulona, kube nokuthula, kucace ukuthi khona umntwana kaNkulunkulu obuye adle ngesinye isikhathi. Nifike nidle nonke ngesonto, yena abuye adle nsuku zonke, okhula fast umntwana kaNkulunkulu, ngoba phela uyadla la ekhaya lezwi. Manje kufanele kube ingxenye yokuxabana, ingxenye yezimpi, ube ingxenye yokuxova. Akufanele lokho. Ngeke ungene ezulwini. Qamba amanga, ube nolimi olumbaxambili, xabanisa abantu. Umntwana kaNkulunkulu akakwenzi lokho. Xabanisa abantu baxovane kuyele, kanti mhlawumbe ufuna ithuba ukuthi abaxabane bahlukane khona ngizongena mina. Hawu, siqalekise singako zithwesa sona. Uzobe usukhalala kusasa uthi awutholi umsebenzi. Uzobe usukhalala kusasa ubika lokhu nalokhu. uNkulunkulu uyaphindisela. Yayikhumbula into esithintile, indaba esithintile izolo, sesiphetha. Hayi, ngoba ngathi sengiqalile nje, ake ngithandaze. Sizoze sigcine sesiphethe inkonzo sesiqalile singakayi kumdala wezinsuku. Yamazi umdala wezinsuku? Ancient of days, ancient of days. Let us pray. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ukuhlangana, siyabonga uthando sithande ngalo. Siyakubonga Nkosi ngoba uyasitshela manje ukuthi ufuna umuntu ozoma esikhaleni. Yama indodana yakho esikhaleni. Sayibona Nkosi, noma siyafunda ngayo, yama esikhaleni, yakuletha ukuthula ezweni.
thina sekufanele sime esikhaleni sikulethe sikuqhubezele phambili ukuthula. Sisizeke Nkosi ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Siyamdumisa abangcwele, akekho njengaye, akekho ufana naye. Asifundeke Matthew chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Ake sibheke ke izwi lokuma esikhaleni. Hezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango, eme esikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha ngimfumananga. La sizwe uNkulunkulu wethu wafuna umuntu wokubiya uthango. Uma indawo ibiyiwe, imbuzi, inkomo, imfuyo ayifohli yokona ngoba kubiyiwe. Wafuna kumuntu one-trade, umuntu wokubiya, kodwa engamfuneli ukubiya, emfunela ukuyoma esikhaleni. Ifuna ibambe le. Ngathi ufike emsebenzini kaNkulunkulu usuphuthuma emsebenzi usuyasebenza wena. Qolo uNkulunkulu uzokunika umsebenzi. Okwamanje ufuna ume. Yazi ukuthi ume esikhaleni uthula uthi du. Umise kwesosha. Umuse kwesosha. Attention. Yayizoma seshiwo njalo amasosha isithu qeqe zime izithule zithi du. uNkulunkulu ufuna umuthula uthi du, ulalele yena. Uzombona la izokusakhona. Uzombona uzokusendaweni enoju nobisi. Uzokusendaweni ekufanele. Ozothi uma ususebenza khona ubona amandla kaNkulunkulu uzommangala. Kanti uNkulunkulu njani? Awuyeke lokuyithathela umsebenzi. Yeke lokhu ukuzenzela izinto. Angeke kukusize. uNkulunkulu into ayifuna kithi ufuna sinikele indlela yethu esandleni sakhe. Sethembe yena ukuthi uyena ozokwenza umsebenzi. Yemva lokho uzohlalukisa ukulunga kwethu njengokukhanya nokufanele wena njengemini. Bese thina siyathula phambi kwakhe. Silindele yena singakhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe nangomuntu osongoza amacebo amabi. Asimethembeni uNkulunkulu bafowethu, wenze okulungileyo sesemhlabeni, uhlale ezweni, uzenze ngokukholeka. Uthokozise uJehova, uzithokozise ngoJehova. Yikhona eza kukunika ukufiswa inhliziyo yakho. Zithokozise ngaye, uzokunika ukufiswa inhliziyo yakho. Uhlale nje ulindele yena, thula phambi kwakhe, ulindele yena, ungakhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe. Ihubo 37 lele ngicaphunayo. Mothola ithuba ufuna ukulifunda lizokwakha liqinise. Ihubo 37 uthi ke ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango. Yeza uNkulunkulu ufuna umuntu wokubiya uthango, kodwa ufuna angabi eme nje esikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha ngimfumana. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza utholakale. Ngoba kubuhlungu ukungatholakala uNkulunkulu ekufuna. Ngoba ufika ngale kwethunzi uzohlulelwa ngabantu okwakufanele ubalethe ekukhanyeni ubalethanga. Ngoba uyamfuna uNkulunkulu umuntu. Ngimbonge wangenza ngasabela mayingibiza. No-Isaya mokukhumbula lapho Isaiah chapter 6 uthi ngezwe izwi lithi siyothuma bani, ubani uyakusiyela, wathi thuma mina Nkosi. Usuthunyiwe yini uma uzithume wena? Ungazithumi wena. Lindela ukuthunywa ukuze uye endaweni efanele. Mawusuthunyiwe futhi hamba, usubekezela ukuthi ngane zami esencane ngifuna ukuyifundisa ngiqede. Umuzi wami awukapheli, ubeka imbiwa nebuzi. Mawusuthunyiwe hamba uyosebenza. uNkulunkulu uzosala enaka ingane zakho. uNkulunkulu uzosala enaka imuva lakho. Hamba uyosebenza. Ngoba uzogcina unenkinga yokungasebenzi kusesemini.
hamba nje uyosebenza. uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu uzoba nawe, ngeke akuyeke futhi ngeke akushiye. Washo njalo kuJoshua wathi, angeke ukuyeka, angeke ukushiye. Hamba phambi kwalaba bantu ubenze balidle izwe lesethembiso. Exactly lento ayikhuluma kimi. Wathi ngesabi ngime isibindi, angihambe phambi kwalaba bantu ngibangenise ezweni lesithembiso. Ngisenza lokho-ke namanje ngomusa kaNkulunkulu. Ngifuna niyongena endlini yesethembiso. Ngifuna niyongena embusweni kaNkulunkulu, ngoba yena unguNkulunkulu akakhethi. Siyambonga nje ngendlela emangalisayo uNkulunkulu wethu. Uthe ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe ukuba ngalichithi, kepha ngimfumananga. Kwenzeka kanjani uNkulunkulu angamfumani wena ukhona? Angithi ukhona wena. Yini angamfumani uNkulunkulu umuntu azomsebenzisa? Uhlaleleni ngempela? Uhlaleleni? Hayi, mina ngiyasaba, ngiyakusabela isijeziso ozosithola. Namanje uNkulunkulu uyamfuna umuntu. uNkulunkulu emfuna akabukiswe kumuntu. Sithintile lo ndaba ngoba wakhuluma noSamuel wathi ungabheki isimo sakhe nobude bomzimba. Angithi uShaka wayethanda abantu abade, insizwe eyisukile. Uthi uNkulunkulu ungabuki lokho. Ngokuba ngimalile lokhu uJehova engabukiswe kumuntu. Umuntu ubheka okusemehlweni, kepha uJehova ubheka okusenhlizweni. So thina ngoba sikwazi ukubheka esenhlizweni, ngasonke isikhathi soshiyela enkosini, Nkosi, ngiyacela uma ukuthi uyena umkhethile lo, ngicela ubonakalise ngalokhu. Musuvele uzikhethele nje. Ngakhohlwa ukuthi uJehova uyazifunela umuntu. Uyazifunela nje. Uthini kuSawuli? Kepha manje umbuso wakho Sawuli awuyiqhubeka. uJehova usezifunela umuntu ongowenhliziyo yakhe. uJehova umisile. Ummisile abe ngumholi wabantu bakhe ngokuba ungagcinanga lokhu uJehova kuyale ngakho wena Sawuli. Usezikhethela umuntu wammisa. Ngakho-ke okwamanje akamkhethi ozoreplace wena. Ufuna umuntu ozoma esikhaleni. Hayi, uyamfuna. Ufuna lo wenhliziyo yakhe. Washo njalo uma esekhetha uDavide. Kwizenzo 13:22 bathi wabavusela uDavide abe inkosi, afakaza ngayo ukuthi ngimfumene uDavide kaJesayi, umuntu ongowenhliziyo yami, uyokwenza konke engikuthandayo. Hey bakithi, uNkulunkulu ufuya investa kuthina. uNkulunkulu ufuna senze yonke into yena ayithandayo. Into amuhle ngayo ukwenza nawe uyithande, uyi-enjoye. Yazi umsebenzi wami ngiyawuthanda, ngiyawu-enjoy. Kodwa futhi ngiyazi ukuthi akho umuntu ongawenza ngaphandle ukuthi asizwe uNkulunkulu. Nami ngeke ngikwazi ukuphinda ngikwenze, kodwa ngisizwa inkosi. Ngiyawuthanda nje impela kakhulu. Isikhathi engivuka ngaso, isikhathi engilala ngaso, ibhizi engenayo, ngiyawuthanda ngoba ngiyazi kunomvuzo omkhulu ekhaya ezulwini. Kodwa angifuni ukulingisa omunye umuntu. Angifuni ukwenza ngoba ngibuka sengimcalculated ubani uzoba ukuthi efika ezulwini nami ngenze nje. Angisebenzi indaba kanami, angikopeli nje. I just don't copy. I don't want to be a copy of a pastor. Umfundisi oyicopy ufanele ahlale certified a true copy of. Shuthi akuyena lo muntu esimbonayo, omunye uyacertify. Ungavumi ukucertify. Yiba ilento uNkulunkulu akunike yona. Yiba ilento uNkulunkulu ayifunayo, uzowuthola umvuzo wakhe ezulwini. Kodwa uma uba yicopy yomunye umuntu, bayibaningi abantu abathanda ukuba amakhophi sisecula. Uthi uma umlaleli yazi uba msecula sokabani. Uthi athanda hawo. Yazi ubani bengithi ubani banothandaza. Kanti usibani bani yazi uthandaza sokasibani bani. Uyicopy. Akayona igenuine. Yangu usibani bani uyashumayela. Ushumayela sokabani. Indaba sithanda iziphiwo zabantu. Siyeke zethu. Yeke ukuba yicopy yecopy. Abanye bagcina sebeyicopy yecopy. Copy dangerous endlela emangalisayo. So uNkulunkulu akasize bafowethu singabe amakhophi.
asisize nje asibiyele. Wayivusela-ke uDavide ngokwenhliziyo yakhe. uNkulunkulu uyazifunela umuntu, umfuna ngokwenhliziyo yakhe. uNkulunkulu uyazimisela umuntu. uNkulunkulu akaqhubeki nomuntu ongagcini imiyalo nezimiso zakhe. Hhayi, akafundi ukuqhubeka nalo. Akaqhubeki nomuntu ongalenzi izwi lakhe, and akaqhubeki nomuntu ongayenzi intando yakhe. uNkulunkulu uyazivusela yena umuntu wenhliziyo kaNkulunkulu, wenza okuthandwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu wethu-ke lo esimthandayo. Siyambonga uDavide. Esekwenzile okungathandwe uNkulunkulu, uyasivuma isono sakhe. 2 Samuel chapter 12 verse 13 uthi kuNathani, ngonile kuJehova. uNathani wathi kuDavide inkosi, noJehova ususile isono sakho. Awuyikufa nokho, ngokuba ngalesenzo waveza ithuba elikhulu ukuba izitha zikaJehova zimhlambalaze. Umntwana omzalelwayo uyakufa nokufa. uNkulunkulu wethu unomusa. uNkulunkulu wethu ucebile. uNkulunkulu wethu unesihawu, uyathethelela. uNkulunkulu wethu ngendodana yakhe uJesu Kristu, uma siza kuye sizivuma izono zethu, uthembekile, ulungile kuba sithethelele konke okungalungi, asihlambulule. Ngakho-ke bafowethu, asihlaleni-ke eNkosini uJesu, simphilele ngenhliziyo yethu yonke, simphilele ngakho konke sinakho, ngoba naye wazidela ngenxa yethu, wazidela ngakho konke. Wasithethelela izono, wasihlambulula kukho konke ukungalungi, wasihlambulula. Kodwa uma uveza ithuba lokuthi izitha zikaJesu zihlambalaze, umphumela wesono sakho uyasuswa, noma izithelo zesenzo sakho ziyasuswa, kusale-ke yona ingqikithi yendaba. uNkulunkulu wethu akasizeni bafowethu, akasizeni isikhathi sokuyinikela kabusha. Ubungakaze uzinikele, zinikele uthi Nkosi, I avail myself. Ziveze kuNkulunkulu, ziveze eNkosini uJesu, zinikele kuMoya oNgcwele akusebenzise, ngoba isivuno sikhulu kodwa izisebenzi ezincane. Sikhulu isivuno. Bona ngendlela abantu abalambe ngayo, belambela iqiniso, bakhathele ukukhohliswa. Abafuni yonke lezi ntshumayelo ezigcwele, bafuna iqiniso, and iqiniso alifuni ukuphruvwa. Iqiniso nje awuliphruvi ngoba liyiqiniso. Umuntu elele, umuntu evukile, umuntu ebhekile, nomuntu enzani, kodwa uNkulunkulu uyiqiniso nokuphila. Akekho ozoya kuyena ngaphandle kwakhe. uJesu indlela neqiniso nokuphila. Ngakho-ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Ngiyafisa ukuthi ngisekule ndawo ngithandaze, simbonge uNkulunkulu wethu, ngoba unguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Akekho esingamfanisa naye, futhi akekho esingamqhathanisa naye. Masiguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo, sibonga konke osenzele khona. Ngiyacela ukuthi uqhubeke ube kanye nathi, usifihle edwaleni elinguwe, sifihle uNkulunkulu wami. Ngiyacela, ngiyathandaza, kuba ilona loyo umfukamele egazini lakho, kuba ilona loyo umfukamele enqabeni enguwe. Siyabonga iba nalona loyo kulo lonke usuku lwanamhlanje. Ogulayo qalekisa ukugula, mphilise manje. Ogulayo Nkosi, ngithuma izwi lakho. Ogula emphefumulweni naye ngithuma izwi lakho, mthobe Nkosi aphile. Siyakubonga-ke ngakho konke. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Dumo lwakho, thy glory is only yours. Siyakubonga-ke Nkosi ngamaHubo 115 verse 1, indumiso 115 verse 1. Iba nathi-ke Nkosi usiqinise endleleni yakho, sitha singasondeli kithi. Sikhulekela kakhulu Nkosi inkonzo zempela sonto eBhamshela. Umgqibelo kuvulwa indlu yokukhonza. Siyabonga ngale ndlu sakhele yona. Siyakubonga Nkosi
ngaphandle kwakho bekungeke kuhlala isitini phezu kwesinye, ngaphandle kwakho bekungeke kwenzeke lutho. Kwenzeke ngoba wena uvumile. Siyathobeka Nkosi nokwazi ukuthi lento wayihlela eminyakeni engaphezulu kwe-50, wawusuwazi wena ukuthi kuzokwenzakalani. Wamthinta umntwana wakho. Siyakubonga ngendlela emangalisayo. Nkosi, sisondela kuwe sithi singayaphi ngoba amazonke okuphila kuwena. Hlela-ke Nkosi zonke izinto eBhamshela, bonke abezayo bagcine balondoloze. Hlela Nkulunkulu wethu nomusa inkonzo nakho konke sikunikela kuwena Moya Ongcwele. Cebo lakho malifezeke. Siyabonga nabo bonke obamemile beza, mabakhululwe emaketangeni kaSathane, bakhululwe emkhathini, bafike beze kule nkonzo. Ngiyathandaza, ngiyacela. Bonakalisa-ke Nkosi amandla akho. Siza-ke ibandla lakho eliseBhamshela, elihlelayo, elenza zonke izinto, bakwenze ngendlela ethandwa nguwena. Sinikela kuwena uqobo lwethu, sinikela kuwena bonke labazalwane. Msiza ubaba uSithole, umfundisi ophethe leya branch. Ngimnikela kuwena nonkosikazi wakhe nomndeni wakhe wonke nebandla. Nkosi, babambe ngesakhe isandla, bayenze intando yakho uthokoze usezulwini. Ngaphezu kwakho konke Nkosi, bonke baqualify ukungena ekhaya ezulwini. Kuyabakhulekela babiyele ubagcine. Babusise Nkosi ngakho konke okwenzekile. Siyabonga Nkosi ngakho konke, sinikela kuwena udumo lukufanele lungolwakho. Bonke kabezayo Nkosi bagcine balondoloze. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa kabangcwele, akekho njengaye. Sivivela uyakhona eBhamshela. Wena uzosala? Bika-ke kubaba kubikwa kubani? Kumama uSithole. Bika kumama uSithole, mfonela umtshela ukuthi uyeza. Ngiyacela nje ngoba sifuna ukungabi sebumnyameni, kufuna kwenzeke zonke izinto ngendlela. Bangashoda abantu ukudla ngenxa yakho wena ongakhulumanga. Usudlile-ke wena. Ujabula unembeza wakho. Ungashongo ukuthi uyeza, kodwa usudlile. Khona bangasakutholi ukudla. Hayi bafowethu, asikhuleni nje manje, sikhule ukuthi awuyi kumuntu ungamtshelanga ukuthi uyeza. Uyamtshela kuze akulungiselele. Noma-ke ngasakulungiselelanga uzokulimala futhi, awuphuki ukuthi hey, bengithembile ukuthi abantu bazongenzela ukudla, uyangincisha. Hayi, asikwenzi lokho. Kodwa nje mtshele umuntu ungamzumi, mtshele ukuthi uyeza noma niyeza nibangaki. Lokho kusemqoka ngendlela emangalisayo. Singenzi lento esiyenze ngenkonzo kaJulayi. Kube nabantu babonakala ukuthi bangathi bangaphezulu ngo-200 plus minus 200 abantu abangazange bareport. Hayi bafowethu, sikholwa, sisindisiwe, sithi siqonde ekhaya ezulwini. Mina ngibona sisazophoxeka. Sofa siphoxekile ezulwini, abantu besithi bayaya bengayi. Labo besithi abayi sibafice ezulwini uma thina singenile. Ake ngiyathembela uzulimi engilikhulumayo. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Baba uNsibandu siyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.